Sanibonani bafethu, uGugu wakaMkhwanazi lo eDukuduku eMtubatuba. Ngilapha ngizobabaza ubukhulu bukaShembe. UShembe ubuvezile ubukhulu bakhe ekhaya kithi, la ngizalwa khona. Ngonyaka odlule 2024, kuqala uDisemba, kwaduma izulu, kwakuzi-5 Disemba. Izulu eladuma ngabo-5 kuya ko-6. Sasihlezi ekhaya silindele ukungenisa umthandazo ka-6. Lelo zulu lelo-ke sasingalinakile, langena ekhaya. Endlini sasiba u-7 phakathi endlini, sihlezi nje sonke silindele ukuthi sizokhuleka. Langena izulu lasishaya sonke, even ney'ngane. Ubaba wayehlezi ngasemnyango, ngalelo langa ingane elahlala nayo yomfana ekabhuti wami wayisusa wayoyibeka le ekudeni naye. Angazi nami ukuthi kwenzakalani cause masithandaza ihlala eduze kwakhe cause vele umfana. Kodwa ngalelo langa wayey'tshela nje ukuthi hhayi ayisuke ngoba wayebona ukuthi mhlampe vele kungasemnyango esaba umbani kanje. Ukuphazima, wayisusa-ke yayohlala nathi ngale. Lelo zulu lelo-ke langena nje singanakile nathi asazi nje kwenzakalani. Iy'ngqondo nje zavele zadimeka nje, zadimeka nje iy'ngqondo. Izulu lasishaya sonke. Ubaba-ke ekhaya uma liduma izulu ubeka isihlabelelo emnyango. Esibeke sivule sibheke ngasemnyango. Vula la kunobabamkhulu khona. Abaziyo-ke ngenkolo yakaShembe bayasazi isihlabelelo, bayazi nalento engikhuluma ngayo. Lathi leli zulu uma lingena, mina ngokulibona kwami, ngay'bona nje ngi-choke-eka, sengazuthi ngi-choke-wa ugesi, ungibambe isikhathi eside futhi ngangibona uhlangothi engathi liyagoqeka kuyinto eyodwa. Lapho-ke umqondo uhambile ngingazi noma nginey'ngane noma kunjani. Nginey'ngane eziwu-two mina. Le encane yayingaphansi, le endala ingaphezu kwencane. Zithi nje nazo ziyacasha. Umama wayethi uzama ukuphuma naye shuthi imiqondo isihambile. Aphume athi uya phandle, uma ethi uyabuka ufica ubuka thina silele-ke ngapha emseleni, sonke thina esizingane. Yena uzama ukushosha ngohlangothi lolu angashayekile ngalo ukuthi uphuma emnyango nje ethi abantu bembone. Uma ethi uyabuka nga thina mayesho yena, iy'nhlansi nomlilo owawuphezu kwethu, intuthu kumnyama, silele ngaphansi kwale ntuthu le. Imbokodo-ke le eyayingena kwangathi kuduma i-generator, kuwumndendendende nje, into ongayazi. Si-choke-ekile nje sonke. Ubaba-ke yena wayehlezi ngasemnyango, ubuka isihlabelelo mase echaza lento esiyenzekile eyadlula, ngoba le mbokodo le yangena engabe yahlukana phakathi ngoba umama wayeqondene nomnyango. Yafike yahamba yayoshaya eceleni odongweni la kuhleli khona uma, enye yangena ngapha eceleni zayohlangana phakathi. Zathi uma y'suka lapho futhi yaphuma yayoqaqeka ngaphandle komuzi la eyayosha khona. Inhloso yami-ke ekutheni ngithi ubukhulu bakaShembe ngiyabazi. Ngingasho ukuthi isihlabelelo esasisindisa ngoba ubaba mase echaza ukuthi yebo yena waye-choke-ekile kodwa wayebuka isihlabelelo ukuthi isihlabelelo senzani. Isihlabelelo sasimile futhi kwakungenamoya ngaleso sikhathi noma ngawukhona kodwa wawungenzima. Isihlabelelo sasiphakama uhhafu sibheka phezulu, sivuleka, sivaleka, sivuleka, sivaleka, la kunobabamkhulu khona. Angazi-ke nami ukuthi ngizothuka kwenzakalani noma ngabe uShembe owayebhula lo mlilo ngoba phela abantu uma besho izulu uma lingena ekhaya endlini, kwesinye isikhathi fanele libhore imbobo phakathi endlini, kwesinye isikhathi kuthiwa liyashisa lingashiyi lutho phakathi endlini. Kodwa thina sasala siphila noma saba nalezo machaphazelo ey'nhlansi ngoba cha sathintwa zinhlansi. Siyaba ney'bazi, mina nginaso nje isibazi emhlane sezulu, ney'ngane. Lona-ke ongilamayo oyinkosazana, inansuka-ke kuyena yayisho nje ukuhluthuka, elwa naye eyibambile, le nto iyidonsa inansuka. Yathi isuka lapho-ke yabona ukuthi inansuka ayiyitholi, yambamba ubhozo. Yamdonsa ubhozo isho ukuhamba naye, yangamthola. Wavele wasala ubhozo uhlephukile. Ngalela langa kwakumele sife nje, kuphele ngomuzi wakithi. Kodwa ngoNyazi lwezulu kumanje siyaphila. UShembe mkhulu, abangamboni eyi Nkosi yami ngiyabadabukela, ngiyabadabukela Nkosi yami. Abangazi ukuthi uShembe uwuNkulunkulu futhi uyaphila. Mina ngiyambonga noma ngabe kunjani. Ngiyasho ukuthi hhayi uShembe umuzi wakithi uyawukhumbula ngelinye ilanga njengoba wawukhumbula nangonyaka ophelile. Ngabe asikho, ngabe asikho. Inethiwekhi yayibaleka ngalezo iy'nsuku, ngalolo suku yabaleka inethiwekhi. Wathi uma ethi uyaphuma ubaba uyamemeza omakhelwane bay'hlalele endlini omakhelwane. Abanye-ke nje babey'mele phandle uma sebechaza le ndaba isidlulile ukuthi hawu besingayinakile thina.